Uyabazi ubunzima endidlule kubo. Ndikhulisa umntana, ndingathethiswa mina okokuqala ngabazali. Ndithukwa. Kuthiwa ndizozisa umntana efemelini onganayo notata. Kungekho lapho endikufumana khona ndikuzama by all means. Uyabazi obubuhlungu kuqala. Obo ke seyingobunye ke. Obu ke bobana undishiye ndikhulelwe ndindedwa. Ndimncinci ndingayazi into yobana ndizoqalaza ngaphi na ndikhale kubani. Wandishiya ke wena bendikuthemba. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lobukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi i-Love Back. So ke njengoba ubhuti wami ela eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi ukhona lo muntu o-special kakhulu enhlizweni yakhe asafisa ukuthi aphinde abuyelane naye futhi. Kodwa ke uzosichazela kabanzi nge-relationship yabo kuze kufikenele la khona behlukana khona. Kodwa ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona kunjani? Yebo sawubona. Alright? Yeah, ngiright. Ngiyaphila nami. Amashiya mangaka. Wancobo. Hayi cha. Waba isibongo. Nxumalo. Umkhatsho. Yeah. Uba loyo khatsho. Wenze nje awungichaze yini la eyenzile errong. Bazofuna umkhahlela. Angazi ngilande kakhulu Awuzazi ithazela zakho? Hayi angazi. Okay. So ke ngicela ungichazele kabanzi sivele nje sihlale phezulu udaba. Ungichazele ngophesini wakho lo office ubuyelana naye ukuthi nahlangana kuphi kwawinini and nahlangana kanjani. Uphathini wami sahlangana naye kahle kahle eThekwini. Whereabouts? Close to lo South Beach. Okay. Yeah. Kwakuse Gogo's bar. Yeah. Okay. So lapho kodwa sasingekho phakathi because sasiphambana kahle kahle mina ngiphuma phakathi Gogo's so sahlangana naye then ngambona umuntu right then sakhuluma ke ngathatha inamba yakhe then saqhubeka sandawo saxoxa ke uxoxa kwethu ke kwaze wafika thina isibandawonye. Okay. Yeah, Shuthi wakuthanda nje kusuku lokuqala kade nibonana. Yeah. Mawubhekile yini ayithanda kweni ngizosho mina amehla brown. Vele uyazazi usinamehla brown? Angizazi nginayo. A brown ngiyabona. Yini nathi uyayithanda kwena kakhulu? Akaze ngichazele but nje wathi uthanda indlela engiyona like ngaphakathi inhliziyo yami yabo. Yeah. Okay, so wena nguscrew. Ngiyena screw. Ngiyabona indlela okhwe ngayo. Maskande uyalalela? Maskande ngiyawulalela mangisemakhaya kodwa. Oh, hayi mawula eThekwini. Hayi mangila eThekwini. Ikuphi emakhaya? KwaNongoma. Oh, okay. Mama noNongoma. Angikwazi kahle Nongoma. Oh, shuthi wena ukhulele la. Ngikhulele la kahle mina. Oh, okay. Yeah. So, nase nayiqala ke i-relationship yenu beniphethene kanjani? Bengumuntu right yena mina nje bengibuye ngenza izinto ezirong mhlambe because bengikhonza ukucula kakhulu bengizwana nabantu abaculayo so bengihambe bebeshaya ipiano kakhulu ipiano. Okay. Ngicela ungahlebi bandla ke umuntu ozoshaya lana. Ngeke ngishaya. Phela ukhulume nje ukukhululeke. Bebelalela ipiano so besihlezi senza umculo ngise studio then if beyogiga ngama weekend then ngihambe nabo ke so bestress ukuthi angibuye endlini ebusuku ngibuye ekseni nabo every time hlezi sithethisana ukuthi njalo nje ngihlezi ngenza into eyodwa ngikhoze. So kuhamba kuze kufike ekutheni so yena bengathanda ukuthi wena uyacula ubebuya abe right kubuye kube ngathi uyathanda ukuthi yabo abuye afuna ukuhamba nami yabo but yazi ngiyacabanga ukuthi yini stress sakhe yeah nithi ngene stage uhayize amantombazana nganguzulu so ngiyacabanga mhlambe i-stress sakhe bese lapho mhlambe ongenzeka mhlambe lapho wena ufocus kuyena kuphela ngifocus kuyena bengithanda yena yedwa. Okay. Yeah. Iyiphi nje into eyingqikithi obumupha yona ebemenze ukuthi akholwe ukuthi wena ufocus kuyena kuphela nanoma bekuthiwa uyasebenza lo msebenzi osebenzayo ukucula and amantombazane I'm sure nje ukuthi abendiza mawuqhamuka stage kodwa iyiphi lento obuthi wena nanoma bekuthiwa kunjani
nanoma bakuthiwa bayaqhamuka bagibela istage bazokuhaga bayacamuza because ama-fans ayenze lonto. Yeah. But wena ithemba ubumnikeza lona ukuthi no mina ngithanda wena iliphi? Bengihlala ngaso sonke isikhathi ngimvideo caller if ngisebenza. Akhombisa kodwa ukuthi uphatheke kabi yabo kodwa nje abuye abe right. So okunye ukuthi ngaso sonke isikhathi bengihlezi nginaye because ngaze ngamthatha wahlala nami. Oh, okay. Yeah. So ekhaya lakho shuthi bayamazi? Bayamazi. Ekhaya lakhe wena bayakwazi? Yeah, bayangazi ngake ngaya. Okay, and bayakwamukela nje kahle. Bayakhonzile, bayakuthanda. Ngeke ngisho bonke because osisibakhe engizwana nabo kakhulu. Oh, okay. Yeah. So ke bekumuphi lo anyaka lo enaqala ngayo i-relationship? Kwaku March 16 2020 since no 4 years, which means 2021. Oh, okay. Yeah. So ke nihlukane nini? Asihlukane last month November mhla 5. Yini lengiqhathayo? Entiyasiqhatha kahle ingane yaba? Ingane yakhe. Ingane yami kahle kamkhuleliswa then ngahamba. Uhamba kanjani manje because khona ilunga lomndeni elisha elizayo futhi engicabangayo ukuthi ngabe wawulithokozela kwayinawe. So uhamba kanjani manje wayemshiya yedwa ekubeni noba u2 nenze ilunga lomndeni elisha? Into yangihambisa ukuthi indlela ekwakwenzeka ngayo because nasemsebenzini ngangayenza imali eningi. And nakubo babe sebefuna ukuthi ngikhokhe like ukuhlawula ingane izinto kanjalo yabo. So wena ubungenayo lo mali? Bengixakile kakhulu since kodwa uzokhetha ukuthi uzohambe. What about ama cravings akhe? Abefida ubani ama cravings? Uyazi ukuthi umuntu okhulele ngazi ukuthi uyakhala kakhulu into athi uyayifuna fanele ayithole. Ama cravings, amaphilisi khona ama chela preg ekufanele uwadle mawukhulele enze ukuthi amathambo omntwana mayisaseswini akaqine akabe healthy nje abe right engakafiki emhlabeni. So zonke lezo zinto lezo ubucabanga ukuthi uzoyithola kanjani wena mawushaya khona? Bengaze ngicabange lokho because nami ngangixakile kakhulu. Aze ngathatha ngisho isinqumo ngingacabanganga kahle naso yabo. Okay. Kwavele kwazenzalela nje ngabona ukuthi hayi ngcono ngivele ngihambe. Kanti ukuthi kufike umntwana bengasisinqumo senu noba u2? Kahle bengizama bengenzeki kwaze wafika ekutheni ngize ngimcela. Ngisacela sibe nengane. So kwenzeka ke ukuthi sigcina sesiba nengane nana. Hawu ngoba wena nje ucelela ubalekelani? Ngangitshela ukuthi kuzoba right yonke into mhlawumbe mase sinengane and futhi okunye ngangimthanda and ngangafuna ukuthi angishiye ngangifuna ukuthi njalo ngaso sonke isikhathi mina naye ngisho ngathiwa kwenzakalani sihlezi indawonye because uzobe uma wengane yami ngeke azasithola isikhathi sokuthi angishiye. Kaze kwanzima. Yabona nje angifuni ukukutshela amanga. Angazi mina ukuthi enhlizweni yakho kwenzakalani ngokuthi wena umshiye isakhulelo. Kodwa ngikhulumela isifazane sonke. Yabona uzoshiywa ubaba omntwana usakhulelwe. Uhambe wedwa ijourney yokwazi ukuthi khona ilungelisha elizayo akusumdlalo abantwana kubhlungu. Akazi kuze kwenzeke mina impela ngiyavuma mina nginabantwana bayi2 but ubaba omntwana nami behleze khona eduze kwami. Angikaze ngize ngisizwe isikhala ngingedwa kwi-pregnancy yami kodwa I can imagine ukuthi kubukhuni kangakanani kulabo abantu abashiwa obaba babantwana umntwana saseswini. Akunandaba noma usezaliwe noma akakazalwa yini but uthi uyamshiya nje useyedwa kade nimenze noba u2 kubhlungu ngenye level. So
mengabe ethi yena ya ngangikuthanda ngiyavuma and angikuzondi but isenzo sakho mina senginyanyisa nje serious ngikufuni eduze kwami if asho so uzoyenzani uzophinda umncenge futhi noma uzobe usuyalilahla ithawula Kukhulula ukuthi ngililahle ithawula because ngiyamthanda ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi abe nami. leya gap leyana yokuba yedwa ngesikhathi kuza ilungelo lisho lomndeni uzoyifila ngani? Ngizozama ukudlulisa because ngazenza mina. Okay, kulungile ke. So what if usisi usothola omunye umuntu? What if umntwana wakho usemtholele i-stepfather eceleni? And uthola ukuthi simphethe kahle vele. Ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi Akudluki. ngikhokheleke ngisho ingane if kuwukuthi kanjani. Okay. Yeah, ukuze ngizokwazi ukuthi ngizame ukumsondeza. Wena solo wahlukana naye akekho nje omunye umuntu osifazane sekwaba naye empilweni yakho? Nganqambela manje. Ukwaba khona ngizinqaba manje kuyaba khona. Umshonsephi? Abengafani ngathula nje. Uphi manje nisathandana? Ngamshiyalela bengihlala khona. Angeke azahluphe mekwenzeka nibuyelana. Hayi ngaphuma kuyena. Right. So njengoba ke usinikeza inamba yakhe umuntu wakho sike sazama ukuxhumana naye and ukhona uvumile ukuthi asijoyine kulolu hlelo lolu. So wena ukulungele ukuthi ngimlande manje khona uzokhulumisana naye bosinobuso. Akunankinga ngakujabulela kakhulu lokho. Sharp. Cosilandelayo. Phinde sinamukele babukele lapha emakhaya kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So ke usisi njengoba ela uvumile ukuthi asijoyine kodwa ke asazi noma sizokhona ukuwina noma cha kodwa ke ubhuti uzomchazela ukuthi kahle kahle njengoba ebhalile la ka-Love Back ufunani kuyena. So ke asike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Kunjani mama? Ngiyaphila kanjani? Ndiyaphila. Sharp. Ubhuti yamazi? Yeah, ndiyamazi. Uyajabulela umbona? Not at all. How why? Kuningi ne? Kuningi. Kuningi. Like ukuba lapha kokuqala kukodwa kunishiya ndinembuzo bana why ezonibhalela lapha after so long, yabo? But then ke we here. So ndifuna ukumva yena ke uba uthini umbizele intoni. Okay. Ngicela ukukhulumisana naye njengokumbiza kwakho. Okay, it's fine. First, ngibizele yona la. Bengifisa ukuxolisa ngezinto ezenzeka phakathi kwethu. Ngikona ukuthi bengasitholi isikhathi sakho and ngiyazi ukuthi ucikile. So bengizocela ukuxolisa. Ngenze konke okusemandleni ukuthi mina nawe sibuye sibe ndawonye. So ngiyacela sibe ndawonye. Yeah. Oh, okay. So ngiyacela ukuthi ungixolele. Ngizokwenza konke okufisayo. Ningane nginakekele. What do you mean xa usithi uzokwenza konke okufisayo? Like ngisho wena okufisayo. Oh, mina ndizokwenza konke endikufisayo kuwena. Ngisho ukuthi mina ngizokwenza konke okufisa wena. Lokho kwakuhlula kuqala. Akungihlulanga ngikwazi ukuthi ngichaze isimo sami. So ungachaza mhlawumbe ke so that ndizoba kwi-picture ke at least. Because right now andazi ndizothetha ntoni nawe, andiyazi like andazi njengoba ndisitsho bana I'm lost. Yebo. Isimo sami ngangingakwazanga ukuthi ngiqhubeke ngenza izinto njengobaba and kwakuningi okwakungimele nami empilweni yami engingakwazanga ukuthi ngichazele ngakho because kwakudingeka kodwa ukuthi ngikulungise. So ngiyaxolisa kakhulu. So okunye ukuthi nobaba wakho yamazi. Akuwe nawo wangicela umntana kuqala. Emina. So manje uye waxakwa yintoni like ungayazi bana utata unjani because undijolile ndakuchazela ngefamily yami yabo wayazi yonke into. And then wena wacela umntana kum. I told you that andikho ready for umntana. Wenza ntoni? Wa insister waqhubeka wancenga. Ndakunika ke umntana we ended up
sisesimenza ke and then waqasha. So nawe njengoba lapha ke uthi uzokwenza into endifisa like ufuna kwenzeke kanjani ukungibona kwakho xa ndikubona mna nditatatheke like ndihleke ndikuvuyele ndithi he's back. Okwenza ukuthi ngize ngicela umntana wena because ngangafuna ukuthi ungishiye sihlanganiswe yena. Oh okay. Yeah. And futhi ukuthi ngahluleka ukuthi ngibo baba kuyena. Bengifisa ukuvala leso sikhala leso. Ufuna usivala ngoku? Yeah, because sengi-right manje zonke izinto zami sengilungisile. So wena like njengoba uyindoda xa ungekho right uyabaleka? Cha. Then xa selu right ke ngoba siyabuya? Ake indlela akenza ngangazi nami ukuthi ngenze njani. Then wawusithini ngami? Awuzange ucenge ubuhlungu endizodlula kubo alone. Ukuchaza ke kuqala kufamily yami because uyazi nikhuliswe ngabantu abanjani. So awungenaxesha lalonto wawuthi nizozibonela wena nje as long uzohamba uyofixa impilo yakho bese ube right. Then ngexesha selothana ngalo ubuyele kum uthi uzofixa uthi sewu-ready ke for uba khona. Mna was I ready? Ngiyaxolisa. Uxolisela ukuba makuthini bra like uxolo lwakho luzowapholisa amanxeba wami owandishiya nawo. Uyabazi ubunzima endidlule kubo. Ndikhulisa umntana ndingathethiswa mina okokuqala ngabazali. Ndithukwa kuthiwa ndizozisa umntana efamily onganayo notata. Kungekho lapho endikufumana khona ndikuzama by all means. Uyabazi obuhlungu kuqala. Obo ke seyingobunye ke. Obu ke bobana undishiye ndikhulelwe ndindedwa. Ndimncinci ndingayazi into abana ndizoqalaza ngaphi na ndikhale kubani. Wandishiya ke wena bendikuthemba. So like awukhange uzicinge ezonto ezo. Wena uye waba selfish. Wazicingela wedwa, wabhizi neetshomi zakho, wabhizi notywala, wahamba wayojola, wayokhangela abangamithanga. Angikaze ngikhangele umuntu. Kwenzeke njani? Iyandicaphukisa kwaye le nto yobana ube phansi like ukhophozele uzenze ungathi you are Cela uxolo. Uxolisela uba makuthini bra? Ufuna sithini? Ufuna ndithini? Ndithi ndiyakuxolela okanye ndenze njani? Ungasho njalo. Ndithini? Ukuthi ngenzele umntana wethu. Okay. Iminyaka 3 mos uyayazi andithi? Yeah. Awuzange wandifowunela. Awuzange wandibhalela ndawo. Awuzange wazihlupha ngohamba. Qhamuka ngawe sowuzondibhalela ko Black Life qala. Uzondibhalela apho. If I may ask. Yeah. Uthe minyaka 3? 3 years. Wamgqibela? Yes. Uthe nenyanga eyodwa nahlukene? Yeah, ukuthi bengidideka kakhulu because bengishaya uvalo. Oh okay. Ngikuningi ekucabangayo. Full 3 years down the line. Ubhuti. Umngaka unomnyaka umntwana? Una 3 umntana ngoku. Asithathana nexesha elinganani isijola mina naye wabe busy endifuna abantwana ngapha nangapha uyabo. Ogqiba yenzeka ke ngendlela ebefisa ngayo. Wabaleka. Sala ke nesiso mina. Usiko lasekhaya kini luthi umntwana uyahlawula? Uyahlawula umntana. Kumele aqala azokhokhela isiso kuqala. Kuyima engaqhubeka That umoshile, yes. Are you willing wenza ngendlela ekhaya kubo bafisa ngakhona? Lokho kwangixaka, lokho kwangenza ukuthi ngize ngihambe. So njengoba ngichazile. So nje ubuya manje. Unayo indlela ukuthi ungakwazi ukuya ekhaya kubo ufike uhlawule. Yeah. Uphinde uqhubeke namalobolo. Yeah, konke lokho iwona. So iphakathi lakhe livuthiwe ne? Ngi-right manje. Okay. Uthi umnumzane iphakathi lakhe livuthiwe and uzimisele ukuthi aye ekhaya ayohlawula. Lokho kuphatha kanjani? Angi-understand ukuthi unobuhlungu enhlizweni bokuthi wakushiya. Wahamba wedwa uhambo lokuthi kuza ilungelo lomndeni elisha. Ngi-understand and ngiyazulana nawe futhi ubuhlungu ngikuzwa njengomuntu omunye umuntu wesifazane njengoba nawe umuntu wesifazane. Kodwa maye ethi kuwena uzimisela ngokubuyelana nawe, uzimisele ngokwenza izimfanelo zasekhaya la uzalwa khona. Ucabanga ngalokho? Hey andiyazi. Like I don't know uba ndizothi ngicabanga kanjani. Iphakethe lakho li right for uba ungazenza izinto okay fine then what about inhliziyo yami? Lo wayophulayo. Like isithunzi sami undihlekisa ngabantu.
that i-boyfriend yami ebengibreaka ngayo ndisithi ayikho balekile. So uzoyenza kanjani yonke leyo nto uzoyikhokhela nayo? Like ikhona wakhe wayiva into ekuthiwa yona inhliziyo kuyarentwa ke. Kuyarentwa. So sizokwenza njani ke ngayo? Cela ukuthembisa yonke into ngikwenze futhi. Ngakho konke okudingayo futhi ngizokwenza. Ngicela ukubuza. Kulo 3 years lo akushiye ngawo. Mhlambe ngabe ubusekhona stepfather omtholele umntwana wakho? Ngiyabuza nje ungangithathi kabi, ngiyazibuzela nje. Okay, about that yeah ukhona. But andizange ndamintroduce kumntanami. Yabo. Uyayazi. Usasekhona namanje. Usasekhona namanje. Usasekhona. So andiyazi uba uzoyenza kanjani because ukhona and unguyena obeyazi that xa ndingenayo imali yepampers uzomntana wakho lo wena wakhetha umbalekela umela nike. Okay, ngiyacela. Cela ukuthi ingane yami ibuyele kumina if ukuthi kanjani. Just like that. Ngiyacela. Just like that. Hayi kanjalo kodwa ngiyacela. Ngizoyikhokhela ingane. I guess kuyafana on my side ngizothi ndiyaxela you know sis I do love him so much, okay? Ngangendlela endimthanda ngayo andiyazi but ke I guess kumele uhambe ekhaya. I can't just say I forgive you. Uyamvumela ukuthi akahambe ekhaya? Uzoya, it's a must because ekugqibeleni nami kudala ndayinqonela into yobana umntana mabe notata amazi utatakhe yabo alazi ikhaya lakhe. So bendingathanda ubana i-history iziphindaphinde yabo. So uzoya ekhaya but ke i-problem ilapha. Who's gonna tell my parents? Ndim ozoxela abazali okanye wena? Angizokhuluma nabazali bakho. Awusoyike ngoku. Angikazi msaba. Okay. Hayi eshuthi ke. Mangase ngibuza uthe konje usanalo uthando lwakhe? Enhlizweni yakho? Yes I do. Okay, you do. Mina ngazi ukuthi la khona uthando nendlela ikhona. Ngiyazi ukuthi ukwatile but mawubhekile noma ngabe kuthiwa uthi usadinga isikhathi sokucabanga ngeke uzumnikeze ukuthi niyabuyelana manje because phela vele ubizwe manje. So vele ngiunderstand ukuthi akuyona into ongayicabanga nje ucimeza ubheke usucabangela usuqedile okay shukran chap but willing yini ukumnikeza isikhathi ukuthi ucabange mhlawumbe uphinde ubuyelana naye kancane mhlambe umnikeze ithuba nje elinye ukuthi aphinde azame futhi njengoba bomntwana. Ndizozinikeza mina ixesha yebo. Okay. Lobana endiginya kanjani yonke lento le because ke ekugqibeni I have to ngoba even if ndizothi andizokwazi ukumnikeza i-chance ndizihlukumeza kwami na self again yabo. Ngiyakuzwa. So ixesha ndizolinika mina ndiqande into ezikhangela ndi-ready na for all this because andizokwazi ukuvele ndimthembe njenganjalo umuntu ethi ndiyabuya bese sendiyamthemba yabo. Bese wenza njani ngo stepfather? London City I'll need time, my time. Okay. Bese ndiyamlungisa izinto zami and see uba kungithatha phi kungibeka phi. But ke uzobe eqhubeka ezenza i-damages ebhatala nomntana nayo yonke ezo zinto ezo yabo then uzongilinda. So awuna nkinga yokulinda njengoba ecela? Ngizomlinda because ngiyadinga ukuthi abe seduze wami. Okay. So ebesalindile mhlambe thina ama-females sinakho ukuthanda ukuthi sibe silinda sibe sihlafuna indlela thizeni. Angisho kabi asidayisi asenzi lutho but sike sibe happy nje mesizolinda sibe sicabanga sibe sihlafuna sibe sigqoka wardrobe ugcwala sibe nje iphokotho ligcwale mhlambe uzimisela nokumnakekela when it comes to ubuhle bakhe. Konke ngizokwenza njengoba ngibuyele kona. Okay. Yeah. Uyezwa ke. Ngiyathanda sesimali yazi. Like guys you don't understand. Been longing. So ke asivele siyibambe ekuthenini usazocabanga. Yeah.
and uzothi ubucabanga ubuhlafuna ubugqoka Linginuka kamnandi. ubunuka kamnandi ube yilento le ayifisayo umrepresente nakubangani bakhe. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe usijoyine kwi-show noma ngabe kuthiwa bewungazi ukuthi ubiziwe ini, but ngiyabonga. Mbukela lapha ekhaya sikhethe ukuthi sivele siyiphethe la. Usacabanga ke umama omuhle. Yo ayisuka sambe le ntombi ngiyibonile kade ingena e-studio, ngiyayibona ikhona yona. And unosofa la ngemuva, unento yokuhlala nje isidala sakhe. Muhle Nkosi yami uphelele. So ke angazi ubhuti noma uzowina noma mhlambe angazi uthe yena ucela ucabanga ebehlafuna ebegqoka ebenuka kamnandi. Cela usungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.